Stoppa. Hey kam, hey ngena ndoda uyongame emnyango ushisa kangaka ilanga. Hey ubhizi la. Hey, nami ngisalungiselela mfethu eMM la lithe ngilungiselele izinto zalo ebesidakwe sifa ngabe yamezolo besinje mfethu kodwa ke uthe uyabuya nganga ukuthi uzobuya nini mfethu. Before siye lapho mfethu ake ulokhuzana uthenge noma icoat. Hey, umuntu athi ukhipha kancane ibhabhalaze ndoda. Hayi izolo bekukubi kakhulu mnganami. Hayi ndoda ngizelanga ngalokho la. Ngize ngodouble serious kabi. Uhlale phansi sithi ukukhuluma. Awu bafo usho kanje. Hey kuyaphuthuma ndoda hey. Hayi kulungileke mfana ngithi ngibeke nale mali yami. Sizweke ukuthi ukhala ngani bafo. Hey ndoda kunzima. Afona abazali bakho ekhaya. Awu. Bathini futhi lapha? Awu. Uthi laba kubazali bakho? Uthi ngithini ngoba phela bafonela wena bafo. Awu. Wangehlula-ke. Phela nami mfethu ngiye ngathunywa nokuthi ngidlulise umyalezo ukuthi sekuyisikhathi eside ungayifaki imali ekhaya. Yabona-ke manje iyangixaka-ke le ndaba le ukuthi kahle kahle vele wena ungenaphi kule nto, uhlanganaphi nale nto le bafo. Cha phela mfethu athumele mina bathi ngidlulise umyalezo. Yazi kunento esengiyibona manje ngoma. Wayeqinisile uLove, sasiqinisile isithandwa sami. Uyabona uma nomndeni wami abangithandi mina futhi abakaze bangithanda nangolodwa nje usuku. Umazo lo kade ngimphathisele umtsholwane wamazambane nerayisi sebeqedile lokho kudla lokho ngaka. Hawu ndoda, ukudla okuncane kangaka umndeni omngaka. Anginawe uyazi ukuthi umndeni wakho omkhulu. Hayi bo ndoda, nawe futhi sengiyakubona ukuthi usuthayida kakhulu nalo mndeni lwayana. La mndeni wami awungifuni. Nawe futhi njengobafo wami njengomuntu engizwana naye awungifuni. Zolo lokhu mfethu uthe intombi yami ijola nawo wonke umuntu okuyinto engakaze yenzeke. Uyiqambela amanga intombi yami ngathula. Namhlanje futhi usuzongitshela ukuthi ifamily yami angiyondli. Hayi bokwahle la wena. Cha bo, yehlisa ulaka ndoda. Ulaka lokunuka yini? Uzuthi ngiyolaka nje, ulaka ngikuthathaphi lolo? Zolo lokhu wena kade uphinde ungitshelile futhi uhamba utshela wonke umuntu okubuhlungu ukuthi mina intombi yami engidlisile. Usakwangibona ilokhuzana engidlisa. Hayi kwahle ndoda, kwahle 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 kwahle. Yathi uthini mfethu gami? Awuvele ungenzele into eyodwa mnganami. Ngcono uvele uhambe straight ngoba manje nesithandwa sami sesibuye futhi la. Ayi angazi futhi. Sizongithethisa kabi ngoba futhi asikuphiwe nanokuphiwe njengoba siyazi ukuthi uhamba ugaxela uyifaka. Yazi ukuthini mfethu? Ngcono vele uphume uhambe ngingaze ngicasuke kwanami. Ngiyacela. Hayi. Soyicela ivuthiwe. Hayi bo, kaze kade iphekwe wena, uzoyicela ivuthiwe nje. Nangu umuntu bo. Dlisiwe wena. Aha.